Hello guys. Kumnyama ke la ngikhona namhlanje. Ninjani guys? Hey, yeah, ne? Kunento nje encane ngithi ngifuna ukuyidlulisa bandla Nkosi yami. Azothi kumnyama la ngikhona. Anginiboni kahle. I don't know if I should, because ngifuna kukhanya nginibone. Stock. Okay. Hi. No man, it's fine, young guys. Let's see. Better. Okay. Guys. Kunento engayi-understand la nge-video yami. Esitrenda, yatrenda. Angicela ukuthi i-video yami itrend. Abantu abaningi bayangithanda. Ba happy ngayo. Anginendaba ke mina. Ne? But manje into esinqa there's a sun enza kube ngathi ngispoke guys. Okay, thinking on. Where is the sun coming from? Nginimoshela idatha ke nje manje. Okay, listen guys. Into engifuna ukuyisho ukuthi na. Abaningi kulabo abagxekayo nabanenkinga babuza ukuthi enena sisi ingculaza uyisabini njengoba uthi abafana uyabadla lalelani ke ithandwa zami kahle kodwa akufanele ngabe ngichazela nini umnikazi wepost noma wevideo lengangiyenzile sikhumba ngivula isandroof ngizishiswa ilanga mina my guys ujola nomuntu wesilisa ne bese kungahambi kahle ukumiyeke loyo muntu bese udlulela komunye guys ileyo nto akade ngichaza ukisho mina ukuthi ngibadla ngezulu angisho ukuthi abafana ngibamisa ulayini guys angadlalwa ngathi and most yalabantu abagxekayo abantu besifazane abantu besilisa banandaba kahle ba happy nje bengithanda ukufa so nina because you always have izinto ezimbi to say about umuntu wesifazane and make sure ukuthi ufuna ukumenza afile as if ungcolile noma unjani ngeke kuze kwenzeke kumina lokho thandwa zami kodwa na khohlwana mami. By the way, thank you. Say shine to Uthokoza Mbanjane at Edgar's. She's the one who did my makeup. She's my makeup stylist. Blind. Lailani kodwa guys. So labantu abanye babo badala bakhuluma bakhuluma izinto ezinenhlamba la. Ngiyayibuza ngithi kodwa kahle kushuthi ubone ngazi usuhlakaniphile but uhlakaniphi half. Because mawuhlakaniphile ufana ngabe uyazi ukuthi ingculaza ayifika ngizolo. Guys, ingculaza ayifika ngizolo. Ingculaza sibona ngayo everyday mihla namalanga. Ingculaza. Kahle futhi ingculaza ungena esitolo. Uyigqoka uyilinganisa uthi awe Jesu awe manga athi yangifanele uphuma usuyiphethe. Lutho. Nalabo abanazanga bazi bayamukela bayiwinanga ingculaza guys. So angazi ngempela mangabe nifanele nifundekele mina ngengculaza ukuthi nicathi mhlambe ngisiphukuphuku ngifunda izolo lalela. Ngiyayazi impumela kulana nabafana ukuthi utholane emva kwalo. But njengoba sonke nje sisalala sisemdibini owodwa sihamba endleleni eyodwa kuwena nje umuntu wesifazane ukuthi udonse irosale ulibeke la esifubeni mase ungena embedeni uthi inkosi uzungangilahli ngoba sonke nje sihamba endleleni eyodwa gela mawusalala nje usuku uzoyithola
uyathanda uthandi futhi akekho noyedwa la kunini ovumele ukuthi lokho ngitshela ngengculazi senicheckile yini nina senicheckile nina senicheckile kahle nje guys kahle nje ukuzenza izinto ezihlakaniphe kakhulu uma kuukuthi nazi kakhulu ngengculazi noma niyafisa ukwazi ngayo hamba nofuna imisebenzi nkosami ka Department of Health bazoniqasha nifundisa abafuna ukwazi mina ngiyazi ngengculazi kade ngaqaqjwana abafana angifika ngizolo ngiyayazi indaba yengculazi ningangitsheli ngalokho what I meant about ngiyalala nabafana ukuthi uyajola nomfana kungalungi ngeke uzumthakatha umfana ngeke umbambe ngenkani ngeke uzuhamba ulwa ushaya amantombazane uthi indoda yakho iniyani uyamnyeka umfana hamba udlulele komunye that is what I meant akukho kunye so nje kahleni kungizela ngobuso mina nijwayele ukuhambe nihlukumeza abantu kuma social media mina ngeke I'm sorry mina that's not gonna happen I would not allow it I will not tolerate any bullshit from anyone you come talk nonsense to me ngizo respond back ngomoya omuhle ophansi ne so nje manifuna ukungixeka ngixekeni ngezinye izinto but hayi ngengculazi gogo ayifikanga izolo ingculazi guys kade yabakhona khona izifo ezithusayo eningabi izifo lezi eninazo nina zokuhamba ukugxekana nabantu ongabazi nisuke nithi nenzani ngeke uzithole lento kubantu besilisa okumnandi ke mina ivideo angicelanga ukuthi trend le video into eyenzeke last year njengoba isinjena namhlanje njengoba singithandwa kanga ngithandwa umhlaba wonke mhlamba nazi umhlaba wonke uyangithanda bambalo babili bathatha abanenkinga and leyo laba nenkinga ilaba vela bajwayele ukushiwa amadoda ilaba vela bahlale behlushwa amadoda inhliziyo zenu zibuhlungu ziqinile ni bitter ave ni bitter abantu akwethu uyazi kodwa kube kuya ngami ngabe ngivula idamu yalibo idamu akuthi angana mpapeli nyalazini khona lo muntu lo wayenesifo sochokelo kweguqile elinda ukuthi naye uzongena mina nginganithatha mina self ngimcwilise kulelo damu khona nizobuya senigezekile ningcole kabi ninenhliziyo ezimbi nihlale niqabangela abantu izinto ezimbi uthi mangabe unenkinga zakho ebhekene nawo bese ufuna ukuyikhiphela komunye umuntu inini nenkinga nengculazi mina nginayo inkinga nengculazi because ngimdala guys I know ukuthi condom ayifutho I know ukuthi condom ayiqhokwe ekhanda ngiyazi ukuthi condom iqhokwapi hayibo angiqalanga izolo mina kulana nabafana musana ukuganga nini ingculazi girl ingculazi engaba usabi yini ingculazi njengoba uthi la namadoda abantu iyiphi indoda yomuntu iyiphi indoda yomuntu guys abafana ngicela ukubuza eyazazabe indoda yakho siyabashela yini because usuke lo mfana kumisa kuthiwa wema bla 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 and idaliwe we guys lento ayifikanga nami lento yokujola ayifikanga nami ngiyificela emhlabeni mina ngiyificela bayenza abantu manje nizokwenza ngathi mhlambe nina ningcwele simakade okunuka fusek man phuma nje kumina phuma abanye bayangijaja abangazi uzuzuzu ngijaja ungazelaphi indaba ungayobuza abantu abangaziyo ukuthi lo sisi ngempela uyinhlobo yapende indaba ningayobuza abantu ukuthi nguyinhlobo yapende musana ukuganga guys musanje ukusola abantu abanengculazi nenze ngathi mhlawumbe mawunengculazi usune certificate esithize esizokwenza ukuthi ufe phambi kwakusasa angisabisi nje mina ngengculazi hayi guys no hawu kahle nje ayiqhokwe ingculazi akufani nokuthi ungene esitolo phuma usuyiphethe nisalala nje nani ingculazi ayingeni ngendlebe ayingeni ngekhala ayingeni ngomlomo nisalala nje nani nizoyinuka khuleka if ukuthi niyasenginayo ungena kwi-video yami ubuka i-video yami ungazange uzucelwe mina ukuthi uyibuke bese ubone ngathi uzobambelela ingculazi yami lalela wena ngiright mina nempilo yami enjena so nje imani inganza kwethu siyekeni sibolile sinje nesizulu sethu nokuthanda abafana ukuthi namathatha amadoda abantu kulungile ke guys ngoba nina nifuna silale namadoda elwane mina ngeke mina ngiyasaba ukulala namadoda elwane guys ngiyasaba vele umuntu uthathe emntwini uzomthatha Polinde wena mina ngikwazi ukudoba abafana mina angikwazi
So musani kuleni nigxeka ivideo yami into engaqondene nengazile nakunina. Inomnikazi wayo. Umnikazi wayo uyazi ukuthi ngangikhuluma ngani. And umnikazi wayo amsho kade adlula nokudlula lapho kuleyo nto. Njoba nina nihleli nje ningazi ukuthi nihlaleleni. Aninakeni utakulweni nenkinga zenu nincelisa izingane emakhaya. Nami no check ingculazi leni khonkotha ngayo la. Angifiki nengculazi mina. Makhondom ngiyawazi. But njengoba nawe angikwazi ukuthi ebusuku wenzani mangabe usulele, ungalingi uzongitshela mina ngempilo yami. Salala. Isangena le yampahla. Hayi nana, khuleka kane. Mina nawe siyafana. Ngiyanthanda guys. Laba ngithandayo, ngiyanthanda nami. Laba bangangifuni, qhakhela ukuthi kubhlungu apha kumonco ngisho uboya mina. Angive ngiyeer but ngivuka bonke uboya bami bisaphelele ezithweni. Akaze kuphume ngisho. Ndoda yami sangithanda. Ekhaya ngisayingane. Kubangani bami ngumngani. Kodokotela abanye ngudokotela. Kwabanye abameli ngummeli. Kosomabhizinisi ngusomabhizinisi. Enhlanyeni nguhlanya. Kwabahle ngimuhle. Kwababi ngimubi. Wena siqeda esibacakile. Vala ingevu ma. Isikhathi sami sokushayina lesi. Angicelanga. Kuvuma amazulu. I didn't ask for all of this. Kuyifikele. Peace guys.